Hawu suka madoda. Iku-home ground lensizwa. Isekhaya mina. Kujima wethu. Khona lento ngidela la uyafuna senzisho. Khona lento ngidela la uyafuna senzisho. Awutshela abantu ndoda, tshela abantu iqiniso, tshela abantu ndoda, tshela abantu iqiniso. Yehla wenyoka emsini wawuyokwenzani, yehla wenyoka emngeni wawuyokwenzani. Tshela abantu ndoda, tshela abantu iqiniso. Awutshela abantu ndoda, tshela abantu iqiniso, tshela abantu ndoda, tshela abantu iqiniso. Wawuyofuna usholo noma wawuyofuna igama, wawuyofuna usholo noma wawuyofuna igama. Awutshela abantu ndoda, Suka madoda. Awusilithasa mfana ngizokutshela mina, awusilithasa mfana ngizokutshela mina. Awufuna wendodana, fana ngiyakutshela mina, wena wendodana, fana ngiyakutshela mina. Wawuqoshubani emzini wamakeza ndoda, wawuqoshubani emzini wamakeza ndoda, wawuqoshubani emzini wamakeza ndoda. Zisho kanjena abonyaka abafana amunyana ndenge namabhiku undaba zonke bamhlaka 32 manje uzengela phansi komhlaba zumkhulu amaphindephinda engaziwa muntu. Kusho mina inhlenge ejozi gwaza ngibuyele eqhubu labangibhayiselayo. Impela umshela ntombi esenta ukhalokhala bozani ma kube thishela ngeza. Angikuphela mina nje seninjena-ke namhlanje. Yiso leso siginci ngizwile lesi sikhala esitudio. Namhlanje sikhalaphi? E-downtown. Angithi bathiwa sikhala esipasa. Ngihamba kahle, ngihamba kanje ngiyathela ngonyaka nabo. Ngithi ngisenanjalo umfana wammango womfowamkhulu. Ngizawaphethe ngayo senze ufowaphela endongana kuphuma khona. Ngithi kunjalo namhlanje. Shensizwa, uyawazi ukufika. Mina ngumfowabo amakhanda awu-7 elayithe kanyongo ngizala insizwa mina. Ngithi kwamfeka ngithi sisho kuwe sigebele esidala ngikubonile wehlawanyuka ungena emapemzini yabantu angithi wena ufuna amagama. Hhayi angizwanga kahle ngizothi uyithwasa kambe uyithwasa uqondele kapheke fana ngoba uqondele nami namele kade angikubuka ngizwile nje thiwona ukhuphisi ukhombana nekhomanda usungangayo mfanami angazi kahle koluzongiphendula namhlanje. Wensizwa zithiwa zakithi endwedwe ufuna ngophuza ngophuza umdlodi angithi ngwasemakadini nawuthi nguchazele endwedwe kwamfela futhi abesizelanayo kambe isibongo wakuzi angiphendula ngokuthi uzothola la ngizwilele kuthiwa uyithwasa wena thwasa nini le ngoma manokugida uzobatshela kodwa abantu ufana wami nibathathu bafana mhlangana ngamagama abantu ngizwile ukuthi nikhomba abantu abangenze lutho nithibona abanqaba noshuni konje banqaba kusasingaki. Hayi ngeke nize niphendule bafana bami ngisasho namanje ngithi ngiyinyoni endane amaphiko omnanga ndingaphezulu baningi abofana bethi yini esindize lapho ehomba isiphele ihambela phansi njengamanzi. Hayi bafana bami njalo-ke namhlanje ngithi asicengeni bafana baba abancane
Mane ngizwile kuthiwa lento nenza indawo kodwa ngibona ukuthi ngilalele mangithi asambeni sophusha abafana ngengoma Luleke Samkelo Mvi Mango Molo Melusi nawe Screw ngithi abafana abantu ngibona ukuthi nihloniphile sahlala kulelozi lelo lengoma unqamu ngwango awukabe yami asibambe nje kala msibambe nje kanjena noma kunzima khumbula sasha senyuma bona siyangena phansi egwadane sifuna lengoma saphuma sayibhekisa emakhathi hey lo singeza likhuluma yaki kabyami yazi uthini hey ngapela ngakhumbula sinyuka sibheke emishini bafana bamesiteka abantu namhlanje khuluma nje ngiseyintabeni ey'khalamazi e-downtown ngihleli lonto ezimnandi ngisho umzamo umfowandlovu ngeke ngibasho abaningi ngoba vele nabanye bazosho njalo khuphuka amakhunda ebhaskida khuphuka khehlana pokankosi khuphuka sikhindi komngwaphi endwedwe awuthi ngitshela abantu wena ungwasendwedwe malangeni ngisho wena sikhindi uthi Olé! Kuchum! Ah, suga. Ai, mafuate sakeni. Sakeni. Basekhona abantu ePhororebo. Ayeye mantombazana yeye. Andizulula nje nukhanya ngengqondo.